Uthapelo owaziwa ngosigwegwe usephuthwa amathuba okuyivivinya namaqembu amaningana esifundazweni ngenxa yesimo sakhe njengoba enye ingalo ingasebenzi kahle. Umndeni uthi kwaba ubudedengu besibhedlela salapho akazalelwa khona. Zangalimali wazalwa ngicabanga ukuthi esibhedlela eGanti bamkhipha ngenye indlela kuba sathi siyabuyela khona bathi abawathola amafayili. Sihambile into yakhe yengalo. Kodwa masifika khona singalitholi usizo bathi abawathola amafayili. Kepha Akazenyezi lo mdlalo usakhula uma kumele adlale nabanye abadlali. Akanamahloni ngayo kodwa ngicabanga ukuthi angapheleliswa anga-proud, but what I like about him is just because Akazenyezi kube nengalo kuba wazalwe njeya. Kumanje umndeni wakhe umfunela usizo lwezempilo. Kodwa masinothola uxhaso elinokwazi ukuthi umqondise singakujabulela kakhulu. Abanye abadlali beqembu adlala kulo bebeyingxenye yemidlalo yeBain Youth Cup kwelamaJalimane nonyaka.